Mkhulu. Hayi right lapha singene la sithanda. Yabona lesizwe zokusemva kwalo iphelezelane. Lena zokusemva kwalo iphelezelane. Akudingi ukuthi kuze kuvele sevele sonke. Into emqobo ukuthi kubonakala into esenzayo ihlelekile. Angithi ingane zakithi. Phela kungathi sikhobe nina benkosi ngiyanicela nabesilo. Phela kungabikho umuntu ohamba ngapha pavement. Suka kule nsizwa nje. Phela wonke umuntu ongahamba ayongena ngemuva.
asethuka umuntu la fanele thina sibadala kuqala kube yithi esilalelayo. Uyabona njengoba ngithi insizwa ihlale phansi zonke, wonke umuntu ufuna ngabe uhleli phansi ngoba izokwenza lento usibe ne-order nangapha futhi.
Abantu abanojambi laba bathi ngeke bayedlala. Khona ngakubo.
Ulamlanja wena ufuna ma Akukho obulungiswa esenzo sakho wemphakamiso Ulamlanja wena ufuna ma Njalo bangazwani abathembu Akukho obulungiswa esenzo sakho wemphakamiso Ulamlanja wena ufuna ma Akukho obulungiswa
sakho wemhlaba ulamandla wena ufuna akukho okulungiswa ngesenzo sakho wemhlaba ulamandla wena ufuna akukho okulungiswa ngesenzo sakho wemhlaba ulamandla wena ufuna akukho okulungiswa ngesenzo sakho wemhlaba ulamandla wena ufuna
Please share. Buona crowd. Kuzoba mnandi kakhulu la eBenoni. Khathele umphakathi manje. Khathele umphakathi manje. Ayakaqali mashi. Sicela sifolloweni, shit. Sicela silikeni. Sishareni. Sishare. Ukulike nje nokushare umsebenzi. Sicomment ngayo yonke indlela singakhomenta ngayo. So kuzoba mnandi kakhulu. Awuleka muntu omnyama mama. Kushuba kakhulu. KuseBenoni. Benoni iseGoli, iseGoli. Linye icele laseGoli.
Siyababonga abantu base-Daveyton, sisazosebenza njengamanje. Siyabonga kodwa sibona abantu abaningi kangaka. Siyazi ukuthi abaningi basendleleni bazosondela. Siyajabula. Sicela ukuthi lo moya ofundiswa abantu base-Daveyton, sicela abantu base-Daveyton basukume, noma ngabe umSotho, uMpedi, umXhosa, uMvenda, uTsonga, wonke umuntu. Sicela ukuthi nisukume nibambane njengoba nibavele kanje. Siyazi ukuthi kuhlangene bonke abantu labo. Siyabonga kakhulu. Thank you. Yeah, thank you for coming. All the way from Ehadini. Usebhinon namhlanje. Usebhinon namhlanje. Hayi uzobona Tholi imoto. Tholi imoto ngempela bashonile. No, asibo bazohostela thina. Asibo hostela thina. Ngizonda amahostela ngoba niyabona khona manje ukuthi abantu beza abantu mabeza ukuthi sizoba khona. So kungabe ngathi abantu mabesuka amahostela bezosiza amalokishi. Akusayona le yakhe endala yokuthi abantu basemahostela balwa nabantu basemalokishini. Abantu basemalokishini manje bathandana nabantu basemahostela. Abantu basemahostela bathandana nabantu basemalokishini. So ke asikwenzeni kube kuhle. Sikwenzeni kube kuhle. Singafaki le nto. Buka umphakathi, sibuke umphakathi wasebhinon. Kuma ngobuningi. Hayi kuzoshuka asazi sozela konke. Asazi sozela konke. Asazi sozela konke. Ubuye ngathi insizwe lapha. Ubuye ngathi insizwe zakhona hey. Seyijahi. Isikhathi asekho kufanele sesiqalile sesingene endleleni. Manje ke sidinga wonke umuntu azokwazi ukuthi azozwisisa ukuthi siyenzani la. Asihlangananga ukuthi sizoyenza i-movie or sizo-celebrity party. Sizosebenza la. Siphathe kahle futhi. Mina ngiyafotana mina. Siphathe kahle. Owesikhathi. Mamelanga sir. Mamelanga sir. Amamela hayi ngizweni lokho. Bafethu. Into ezenzakala la. Manje. Into ezenzakala manje. Masisuka la. Sizophuma ke ngale gate lengapha ngasemuva. Mamelanga sir. Sizophuma ngale gate lengapha emuva. Siyayibamba ke sijikeleza siya le Khumalo shop. Masiye Khumalo shop sijoina manje Islam sihamba ngayo ke siyendlula eSkwereni
sidlule ihostela bafethu siyahamba nje esihlahleni masifika laphani eMathewsini siyangena ngeMathewsini sikhuphuka ngayo ebese-ke sibuya yini password Ramza. password bese sobamba uRamza sibuye sikonekte la eGumede ebese siyabuya khona la egroundini sizosubmitha i-memorandum iy'celo zethu ngokuya ngemithetho esiyibekile asilusi bafethu asitshonti bafethu asilusi bafethu asitshonti bafethu asilimazi muntu okwethu nje sizambela peaceful siyiphatheni kahle bafethu into esiyicalayo nje kuwonke umuntu ola sizonika manje umfowethu ubaba wethu phake ukuthi asinikeze amazwi nyana before siqala umsebenzi. umuntu ongabuzi ubona ngathi khona ukushayisana phakathi kwethu singabantu namanje fanele singabaholisi zonke sikhombisa ukuthi siyi-unity senzela abantu bethu yazi abantu bethu they inhale our spirit noma ngabe thina sibonakala thina si-uniform abantu automatically baba uniform so akusiyirali yepolitiki le asifuna abantu abahlanyayo sifuna abantu abadisciplined because we will still achieve the same thing trust me siyayiwina le mpilo and uhulumeni will respect this because uhulumeni uzacabanga ukuthi le nto izohamba nje only a few months. Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. March against ma-illegal immigrants namuhla laphana eBhenuni njengoba sibona abantu baphume ngedingane bayosupporta leya masha. Kune bantu abaningi labakhona kufaka phakathi buphakela umthakathi undabandaba njengoba sibona guys, people are tired, people are saying ukuthi enough is enough. Na youth siyabona igcwele itsemfila laphana nayo itosekela aphela le masha ukuthi abahambe eSouth Africa sikhathele. Do comment your thoughts down on the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you on the next one. I'm signing out. Goodbye.